uIsaiah uyakhuluma uma kulo chapter 1 to chapter 11 39 meaning kunalamagama lamathathu lakhuluma ngawo lithi iBhayibheli uthi return uzothola igama elithi return and then uthola igama elithi repent bese uthola igama elithi renew ngamanye amagama ukhuluma nabo ukuthi lalelani uma ngabe kufanele ukuthi you must return to God uma bale Babylon bathunjiwe baqindezela uthi ngelizwi lelo lelithi return walithi repent and you will be renewed. Hallelujah. iBhayibheli lami lithi ke uma sasho njalo songena ku chapter 40 the other chapter lithi iBhayibheli uma ngena chapter 40 ngilelenye ke isubject lesho ukuthi it was the word of comfort egameni lika Jesu Christ, the word of hope egameni lika Jesu Christ. Uyabatshela ukuthi uNkulunkulu will redeem you into kufanele yenze you must return. That's khona ke bazalwane sesimthola Isaiah inkosi imbusise so ukhuluma namhlanje nabantwana bakaIsrayeli ukuthi uma ngabe seniphendukile egameni likaJesu uthi ubabuza umbuzo egameni likaJesu uthi anazi na egameni likaJesu uthi anazi na uthi anizwanga na ukuthi uNkulunkulu ngunaphakade leli gama elithi ngunaphakade lisho uNkulunkulu longanasalo uNkulunkulu onganasiphetho ukuthi aka ukhuluma izinto ezimbili ukuthi akaphelelwa ngamandla futhi akanamandla shoda. Haleluya. Nangizobazalwane namhlanje kusuku kuEliyatha uma sikhuluma lithi iBhayibheli uma nimethemba uNkulunkulu bekasonjalo lasifunde khona ukuthi uma nimethemba uNkulunkulu kufanele nazi ukuthi uNkulunkulu wenu akafani noBhali, uNkulunkulu ongaphelelwa ngamandla, uNkulunkulu ongabibuthakathaka ngamanye amagama akakhathali futhi noma angakhathali akaphelelwa ngamandla. Ukuqala ukwaletha lapho ukuthi anikwazi kungamethembi into eyenza ukuthi simethembe kulokuthi uNkulunkulu esimkhonzayo akakhathali futhi akaphelelwa ngamandla. Asememezele namhlanje ebusuku ukuthi nize uNkulunkulu ongakhathali nalongaphelelwa ngamandla. Isho ukuthi noma ngabe empilweni yakho khumbula lento lena ukuthi uNkulunkulu akakhathali futhi akaphelelwa ngamandla. Ize kuyena namhlanje izothi uNkulunkulu ongakhathali ongaphelelwa ngamandla siyawethemba uma umethemba lithi iBhayibheli lami uma umethemba egameni likaJesu noma ngaba khona umuntu onemandla kangakanani uyakhathala. Niyangizwa bazalwane noma ungaba nemandla kangakanani uma iTyson akakafi solo usaphila namhlanje but ayikho icup langayithatha manje ngoma ukhathele. Haleluya. Bodokotela Khumalo bebadlala ibhola sibathanda bonke but ongamnika ibhola manje ngeke asakhona ukusijabulisa ngoma sokhathela egameni likaJesu Kristu. Noma ungaba namandla kangakanani umuntu uyakhathala but iBhayibheli lami lithi egameni likaJesu uma umethemba lona longakhathala ukunikeza amandla ngegama likaJesu Kristu ukuthi uphakame njengekhozi egameni likaJesu Kristu. Wenza njani bezalwane? Uyaphakama. Laba bethembayo uNkulunkulu noma ungafuna bayisa phasi bayaphakama. Bazophakama ngaphandle kwakho, bazophakama ngaphandle kwemali yakho, bayaphakama uma sobathemba uJehova. Uma ufuna ukuphakama yenza into eyodwa nethembe sinakade bethembe uNkulunkulu. Phela iBhayibheli senyohlala phansi lithi iBhayibheli lami bayagijima bangaphelelwa ngamandla, bayahamba bangaphelelwa ngamandla. Kusho ukuthini bazalwane? Kusho ukuthi uma umethemba there will always be a movement. Hallelujah. There will always be a progress. Labanye bacabanga ukuthi ukuphakama nokuhamba
ukuphakama kungcono kunokuhamba. Bacabanga ukuthi kugijima kungcono kunokuhamba, kanti akukho lokungcono. Kudipenda ukuthi wenzani ngaleso sikhathi. Ukundiza kufuna ukuthi uma udlula izinto esifuna ukuthi uzenze wenza kanjani, uyandiza. Ngivama ukusho Khumalo bhuti wami ukuthi imoto ngeke isolve iproblem yokuwela lwandle. Lwandle lidinga ukuthi uwele ngomkhumbi. Nomkhumbi ngeke usolve iproblem yokundiza ngoba ihamba phakathi kule lokuhamba kusolve iproblem lethinte nalokugijima kusolve iproblem lethinte nalokundiza kusolve iproblem lethinte. Kunjalo nakuNkulunkulu egameni likaJesu Kristu, noma uhlangana nayiphi inkinga, uma umethemba usimakade utakusolvela yona. Sengihlala phasi namhlanje iBhayibheli lami lithi uma umethemba you will always be evergreen, unjengesihlahla esimile ngasemanzini. Uma umethemba iBhayibheli lami lithi ufana nentaba yaseSiyoni enganawunyakaziso. God bless you, sir.